Sanibona. Ngiyaxolisa ukushare ibhomu leli ngishare izolo nani because ibhomu and njengamanje ngiyabuzwa ukuthi angazi yini ukuthi uma uganile eh, izinto iqala emndenini eh kukhulunywa umndeni usuke lapho ke awukwazi ukuthi uvele ushare into enkulu kangako uyishere umhlaba wonke ungazi ukhulume nomndeni ngiyaxolisa ngi-wrong ngi-wrong nje futhi kakhulu kodwa ngizwe ngathi ngingcono mina emahlombe ngiyazi abanye bathi ukukhuluma akusizi kodwa ngizwe ngathi ngcono mina emahlombe ngizwe ngathi nje umthwalo ungcono ngiyalunywa kakhulu futhi eh Angithi angakayijwayeli nale nto le yomndeni mhlawumbe uma kuya ngezinto um ey'thinta kakhulu impilo yami le yomndeni omusha mhlawumbe kusanale nto yokuthi umndeni ilo engangizelwe kuwo angazi kodwa ngiyazi ukuthi kufikile la bengifuna ukuthi kufike khona because inhloso yami bengifuna ukuthi kufike ukuthi as much as ngingaphenduli noma ingekho into engiyenzayo ngalezi zinto ezenzakalayo kumina kodwa khona ngiyazi futhi ayikho into engizoyenza yabo and akushintshi lutho futhi yebo phela kuyenzeka kodwa khona akushintshi lutho ngicabanga ukuthi yinye into eyenza ukuthi kulokhu kuqhubeka kwenzeke nanokuthi nje akushintshi lutho-ke mhlawumpe le nto leyo umuntu osuke ukuthi izokwenzeka ayenzeki ngoba mina angikaze ngifunge ukuthi kuyogcina mina ngenkathi efunga ethi kuyogcina yena mina ngithi kuyogcina uNkulunkulu and ayikho into engingayenza Ngiyaxolisa, ngiyaxolisa ukuthi ngidawukela ngisho nomuntu mhlawumbe ukuthi uma ehlisa amehlo akhe abone ikhaya ngoba ngikaze ngibe umuntu wesifazane ohlukumeza omunye umuntu wesifazane noma oyefisela omunye umuntu wesifazane into embi ngendlela ukuthi Kulungile ke kodwa ngiyamdabukela ngoba omunye umuntu aze angabona ngisho sewukhona into enhle phambi kwamehlo akhe iyinhle nje iphambi kwamehlo akhe omunye umuntu wesifazane akaboni ngoba usuke ebuka omunye umuntu wesifazane ethatha impilo yakhe ayiqhathanise naleya kanti le akusiyona eyakhe into engabe uyayenza ngabe yenzani bafazi yenzani anginankinga bafethu yenzani uma nibona ukuthi ku-right yenzani sophihlika sibe nje sinwaya sinenkinga sophilela khona ukuyinwaya so inwaya ngentando yenu so inwaya akukho engizokusho ngaphandle ukuthi axolisa.